Uhlangana phosisi kambe uthe ubani sisi ngicunkumbuza? Mamana mina ngithi mina ngumlangeni Magasela kodwa awunankinga phela zama ukusiza ubhuti. Uhlangana phosisi kahle wena sisi uzosikhatha sho le ndoda yami uhlangana naphi? Angi- Uzoze kube wena nje uhamba nendoda yami nengane yami nithi niyokwenza amadeni. Ngobani sisi? Phela ngithenzela ukuthi sithole ukuthi lokhu ubhuti akusola kuyikona Cha bo yini. sisi. Uhlangana naphi nje? Phela ngithi ngizosiza Hayi sisi ubhuti. into engibona ngathi wena ingwenya lana. Hawu. Into engibuka ngathi ingwenya ngathi uwe. Okay kulungile ngiyavuma Bekuyimini ingwenya. Ngiyavuma mina ngicela kube le ngonya le emaziyo baba wengane. Sawusasa leli thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself umlangeni uMagasela. Akusabandi kanje kodwa ke bafethu ngizonibriefa nje ngoba nabangani bami futhi ngiyanithanda. Ukunje bahleli la emiphandle ukuthi sesisuke sathi sithi kwakhona yabo okuningi okwenzakala ngaphakathi. Sithi asibanikeze ithuba kuyasetshenzwa kahle kahle. Asibanikeze ithuba sibe ngaphandle thina ukuze siqhubeke nomsebenzi ngoba sakwazi ukuphindela emuva since size safika. So laba abasebenzayo mhlawumbe nizoyizwa imisindo ethize kufakwa ama-tiles. Asingamoshi phela ngoba phela into esiyizelela thina ukuthi sokwazi ukuthi sibizelweni. Bese sifike kusetshenzwa-ke kulungile inkinga ayikho asiqhubeke nalokho esizokuzela. Ngokukhulu ithuba ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami. Uyena ozobe sesitshela ukuthi usibhalelile ufisa simsize ngani thina kwa-Black Life. Sawubona bhuti wami unjani? Yebo sawubona sisi. Yebo unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela bandla uthathe le thuba ubingelele umbukeli we-Black Life. Uzobe usuzisho ukuthi uba wakabani and bese uyasitshela ukuthi uzokwenzani la ekhaya. Sanibonani balaleli. Nawo wonke abantu basemphakathini. Yebo. Nawe sisi. Yebo sawubona. Kahle into enginibizele yona sisi. Kunenkinga la engiye ngayithola okuhambeni kwesikhathi. Ekubeni ngumuntu wami. Ngenkinga ngomuntu wami ngoba saqala ukuthandana 11. Okay. So kwatholakala ukuthi njengoba sithandana ngo-2011 naye kwahamba isikhathi kanti usisi useyithwele. Okay. Hawu mengithi ngiya okay kuhamba isikhathi hayi ingane izalwe mesizelwe ingane kuye ngokuya-ke ingane ngihlawule ngenze yonke into ngilungise yonke into nje kube right. Ngimlobole kube right nje yonke into kube mnandi. Usewumngakho manje? Usewumngami. Awu siyabonga amadoda aqotho. Ukuphelele. Siyamjabulela. Yebo. Hayi kuqhubeke-ke sihlale naye kube mnandi ingane izikhulu izibe na 5 years. Hayi mesila ko 5 years hayi ngiqale ngibone izimpawu ezingajwayelekile. Ngiqale ngidideke manje ngithi mina hayibo ingabe yini kwenzakalani ngabe ngempela kwenzakalani ingane yami noma kwenzakalani ngingazi ukuthi ngizokwenza kanjani ngizomisa kanjani. Mayimpawu zani manje lapha isivelana ayisafani nawe. Hayi ngibona nje kwesinye isikhathi ngithi mengiyibheka ngibona ukuthi hayi cha engathi hayi akona okay qhubeka nodaba lakho ngiyaxolisa ukungena ngazi udideke. So kuyenzeke-ke ama-preparation ukuthi ngikwazi ukuthi-ke phela kutholakala ngikuthola ukuthi ngempela ingane yami ngempela yini ngoba manje senginazo izinsolo zokuthi hayi cha angeke akona. Hayi ngihambe-ke njengoba ngibuye ngihambe nanesonto-ke ngiye emasontweni. Mengifika esontweni kusho ukuthi hayi nayi nengane ikhona la nayo amkhona la. Hayi cha impela hayi kube khona nje into evukayo nje kubaba lo esonta kuyena. Asho ukuthi hayi cha khona into efanele ilungiswe. Kunenkinga ekhona nje. Hayi ngizibuze ngithi mina ngabe inkinga yani leyo. Ukuthi hayi no khona into efanele ilungiswe emayelana nengane. Hayi ngangazi-ke ukuthi ngabe yini leyo. Ngase ngithi mina usesisukile lapho sesihambile-ke sisendlini sengiyambuza-ke umfazi ngathi mina mfazi ngabe yini le eshiwo umfundisi. Ngabe inkinga yini leyo ayishoyo umfundisi. Hayi
angene ey'ntangeni, usisi angene ey'ntangeni angafuni ukungitshela ukuthi kwenzakalani. So kwaba kanjalo-ke ngalokho engithi mina hayi ngicabanga ukuthi kumele ngenze ilokhuzana i-DNA Okay. ukuze ngikwazi ukuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kunjalo. So usisi kodwa-ke before nize umlobole khona izinto akazenze ezenza ukuthi ugcine uzizwa ngathi ezikwenza ukuthi njengamanje emva kokuthola lolu daba ube ney'nsolo ukuthi hey, there is a possibility of this. Yebo, kona kukhona okukusolisayo ngoba kunakho ukuthi ahambe athi uya kubo, kodwa futhi mese ngifonela usisi wakhe ngibuza ukuthi ngabe ukhona yini usibanibani ngalapho, athi usisi wakhe hayi cha, hayi bengakaze afike ekhaya. Ima mzali ufona vela umthembi. Ngifona nje senginey'nsolo vele. Okay, cela ukuphinda umbuzo wami. Wawuvele unayo leyo nkinga before azathwala umntwana ukuthi mhlambe uwumuntu wesifazane noma ngabe uyamthanda kodwa khona izinto ayazenze ezenza ukuthi wena ugcina usufika la ekuthenini awusamthembi khona? Yebo kona kunjalo. Oh, kodwa wasuyamshada ngoba umthanda. Ngenxa yokuthi ngiyamthanda. Wathi nje hayi wawaziba ama-red flags. Kunjalo impela, kunjalo. So njengamanje-ke nike kwa-addressa lolu daba kuyena wambuza ukuthi hayi bo. Napha abazalwane bethi nakho kwenzeka kanje mhlawumbe ngicabanga ngayini. Ngiye ngama-addressa ngayo leyo ndaba leyo. Washo ukuthi hayi akafuni ukukhuluma ngayo leyo nto leyo. Uvele enze njani? Ngagcina sengibona ukuthi no, ngoba siyaxabana manje, sigcina singasazwani yabo. Ngase ngithi mina ake ngiyiyeke lento ngingalokho ngiqhubeka ngiyikhuluma. Uphi umntwana njengamanje? Umntwana hayi ukubo kama wakhe. Uhambe nini? Uhambe sekunesonto nje. Sekuphela isonto. Usehlala khona afundini? Uyafunda. Uyakwazi ukuswela ngakhona? Uyakwazi ukusukela ngakhona. Izathu sakhe sokuhamba ngabe siphi? Hayi nami ngeke ngazi, mhlawumbe umama ongangitshela. Umbuzo umama uthini phela nawe ufana uyindoda, tona indoda enjani vele kwenzeka izinto emzini wakho uthule ukhokhile mpemu. Cha ngiyambuza phela ubelathi hayi ingane isavakashile. Uvela athi isavakashile ingane izobuya isavakashile. So udaba lakho le DNA test ucabanga ukuthi mhlambe uzokwazi ukwenza nini lokho ukuze ukhululeke ngaphakathi kwenu? Bengicabanga ukuthi kwenzeke before nje kuphela lenyanga lesikuyona. Yebo. Umama wamtshela ngalokho ukuthi ufuna ukwenza lokho. Ukuthi Bathini nami umtshela uzuze DNA test? Hayi wavele wayithulela wangangiphenduli. Wangasho lutho wayithulela nje. So yini into engakuphathi kahle because unayo iplan yokuthi uzokwenza i-DNA test? Yini ofisa sikusize ngayo uthini? Mina ngicela nje ngifuna nje ukuthi ningisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ngempela iclosure ukuthi ngempela inkinga ikuphi ngempela, ingane yami ngempela yini na. Ngifuna nje ukuthi ngisize ukuthi ngikwazi ukuthi naye ngihlale naye phansi ukuze angicacisele ukuthi ngempela kwenzakalani. Before ama-results. Singasheshe sigagamele siye kumalokhuzana. Kuma-test kanti mhlawumbe uzoshesha asho iqiniso. Uma engasho iqiniso uthole ukuthi ingane ayikuyona yakho, ungenze njani? Khona iplan onayo ngobudlelwane nangomntwana? Ngoba ingane isikhulele kumina. Sengize ngayithatha izifa ingane yami. Kona ngeke ngize ngiyidinele ingane. Vele ingane ayingeni. Ngeke ngize ngiyidinele ngoba icala akulona elayo. Uzoqhubeka uyondla. Ngizoqhubeka nginakekele ingane njengenjwayelo. Yebo. Ufuna ukwazi nje for fun. Ufuna ukwazi nje ukuthi kahle kahle ubaba ubani. Umama ubudlelwane bakho nomama mase uthola ukuthi ingane akuyona yakho awunankinga naye. Ngizoba nenkinga phela yena. Ikona lokho engifuna ukwazi ukuthi mhlambe uma ungasuthole kunganjani ubudlelwane bakho nomama going forward. Sizobona sizoxoxisana sibone ukuthi kwenze kanjani, ngiyeka phambili noma kiyayekwana noma wenzakalani. Kodwa unayo plan ukuthi ningayekani? Yebo kona kukaningi kuningi. Angikuhlohli ngifuna ukuzwa ngawo. Hayi ngiyakuzwa kona kodwa kuningi nje ukuthi hayi ngathi
inhlanzi izoshelwa amanzi ngokubuka kwami. Okay. Uyafisa mina ngi-advise singakambizi umama. Yebo ngiyafisa. Mina ngicathi lo muntu osifazane umthande vele umazi ukuthi unako ukuba umtimande yabo. Yebo. Angithi understand ukuthi umtimande. For the fact ukuthi awumthembi, it's giving a sign ukuthi umuntu esifazane onjani ongahleli ngentombi. Kusho ukuthi unokuba njani, unokuba umtimande. Ethi abazi abantu bamtimande oba. Ongweni. So uyayitholayo manje. So ngoba umthandile vele ukubona lawo ma-signs evelile ngoba uthi wena kusukela kudala before azabe nomntwana before nize uzuyolobolwa umbona ukuthi umuntu ohlupha. That is why ngisho noma senishad esekwakho uthi methi ukubo uphinde ufone usisi wakhe isayini ukuthi awumthembi vele umuntu wakho. Ufonela udadewabo. Manje yini ezokwenza ukuthi uhlukane nawe vele usibekezelele isikhathi eside lento. Sesisithi isikhathi. Vele uhlale namtimande wakho ngoba uyamthanda manje uzomshiyela ba uzothatha obhuti bethu phela manje sebanenkinga. Sisiwami kukhona. Usuhlalile kodwa. Likhulu phela manje mase ngitholile iqiniso ukuthi ngidlale. Kuzoba likhulu. Hayi okay awuthi ngayingena indaba zabantu. Umbukelo weBlack Life TV uyasichazela kubhuti la welibeka udaba eThebeni uyasho ukuthi yena unenkinga wengoduso yakhe ngoba usemkhokhelile banomntwana into afuna ukuyazi kahle hle ukuthi umntwana wakhe yini ngoba nasenkonzeni kuye kwavela ukuthi umntwana ngathi akayena wakhona so umethu uyambuza umama nje vela amshaya indiva usewayicelela ukuthi uMagasela mhlawumbe neBlack Life if bengakhona mhlawumbe ucathi mesimbuza thina soluthola iqiniso kodwa ke mina angifuni ukugeqa amagula abafethu asenzeni kanje azizama ukusondeza umama sikhulume naye sizwe sizothola iqiniso and mesingathola ngoba sekusiphoqa ukuthi ubhuti simsiza athola amaphepha ukuze naye phela akhululeke enhlizweni yakhe athole ukuthi ngempela lo mntwana owakhe or akena owakhe kodwa uchazile ukuthi meko wakhe uyaqhubeka yamkhulisa so ngicabanga ukuthi nomdlelwane futhi buzoqhubeka ngoba phela lento iqala kude so akude angithi nizwile so angiboni ukuthi kuba khona kwethu la khona ongakushintsha ukuthi nje simnikeze lento ayifunayo ukuthina asihambe somlando sisi. Welcome back mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Umlangeni uMagasela besibhalele ubhuti ke bafowethu alichaza udaba lakhe wasiyasho ukuthi inkinga yakhe unosisi amthandayo kodwa manje ngathi enkulume nabahlangani kahle even though amkhokhela inkomo so sasisabona ukuthi lo sisi asimbize mase yaqhamuka usisi ayiboli usisi othobeke kanje kodwa singamphikisi ubhuti ngoba phela nimazi kangcono kunathi ake sathele lithuba simbingelele sabona sisi unjani. Yebo sanibona njani sisi? Siyaphila. Ngicela abantu ubingelele umbukeli bese yazisho igama lakho nesibongo kuphela. Ngiyabingelela ababukeli beBlack Life TV. Beautiful. Kama ngubonga konke ngwakhuzwayo. Yes makhuzwayo. Makhuzwayo amazi lo baba la eceleni kwami. Yebo ngiyamazi. Khona afuna ukutshela kona. My brother, yonke nje lento ade ungixoxela yona mchazela ukuthi indaba sila ekhaya. Okay sis. Makhuzwayo. Ngibize usisi lo waka Black Life ngoba ngifuna ukuthola iqiniso lokuthi kahle ingane le eyabani. Ukhuluma ngayiphi ingane? Le esizalayo mina nawe. Ubiza amakhamera nje. Ubiza osisi uzobuza ngiwabiza ngoba phela ngifuna ukuthola ngoba mengabe ngithi ngikhuluma nawe awufuni wena ukukhuluma nami angithi. Angaze ngikutshele mina ukuthi ingane yakho awukwazi mina lokho. Njoba ingane ethi na 13 years njengamanje. Wena wazi ingane yakho? Cha, mina ngibona izimpawu mina ngendlela okwenzeka ngakhona. So manje lokho sekunokungenza ukuthi ngibe nezinsolo. Yiziphi lezi impawu okhuluma ngazo ukuthi uyayibona? Kuningi. Mbalele baba mbalele. Okokuqala ngathi mengabe ngifonela usisi wakho. Usisi wakho mengimbuza ukuthi ukuphi wangitshela ukuthi hayi awukazi ufike ekhaya wena kini. Awukazi ufike enhlobo. Manje lokho kwangenza ukuthi kube khona izinsolo ezikhonayo ukuthi hayi man. Okay impawu ngicela sifuna impawu zengane siyakubona lokho okujithela. Okay ingane ke okwengane ke kunokusola ukuthi akuyona ingane yami ngoba ibuye ilahle isithunzi ngibona ukuthi hayi cha ngathi akuyona ingane yami le ngendlela eyiyona.
Shuthi ngamanye amazwi uqonda ukuthini ungibiza ngomuntu onjani shuthi mina uqonda ukuthi mhlawumbe mina shuthi ngiyisifebe mina Angazi waze phela wangilobola nje angazi phela nolobola isifebe ngenzeka wena. phela ukuthi mhlawumbe ushendeze emaceleni ngazi ngani Lalela mina akakutshela nje ngikhulelwe ngathi ngikhulelwe ingane yakho yazalwa ingane 2013 yebo ingane angiphiki angise yakho yebo angiphiki wena into ekubulalayo ukuthi ufuna ulawula abantu wena thani mina angilawulwa sisingixoxela ukuthi abantu. kwenzakaleni ngoba umbone engathi manje usenokudideka mayelana nengane siyakhonza naye sikhonze eZayoni so umfundisi khonto ayikhuluma wathi ingane kumele ihambe yekubo whereas ingane ihlezi ihamba nayo yakubo ingane iyafana naye ngisho ikhanda ngisho ini iyafana nayo ingane yomfana so uyangixaka yena mase uzosente show umfundisi ayifake ekhanda uma umfundisi ingane kumele ihambe yekini yekubo wayengasho yini ngoba phela wayesho kini isingane uyahamba nayo uyekini ukuthi uyifuna ivakashi kusho umfundisi wayilanda emoyeni ukuthi ayisavakashi mhlawumbe kade yagcina mangibheka mhlawumbe ingane kade mhlawumbe futhi ubona ukuthi ingane kade yagcina kodwa ingane uyahamba naye thina sihlala la nengane naye okay Choma ngiyakuzwa husband befiance ngifuna ukwazi mina ukuthi okay khona into engihlezi ngizwa ngazi nabanye bayazi nawe mbukeli uzongicorrect uma ngirong kuye kuthiwa ingane bangayona yalapho menginemsebenzi yigula mhlawumbe awukazi uexperience into enjalo yebo ngeke ngiexperience into enjalo ngoba ihlala kuyona lengane ihlala igule nje iba nezinkinga nje mengabe kwenziwa imisebenzi nje ekhaya uyakwazi lokho thathe ngiyakwazi lokho into eyenzakala kodwa ingane ngoba inabantu abadala isuke isindelwa nawe uyazi inedlozi mbonambi nawe uyazi ukuthi ingane inabantu abadala so nje kwakusuka kwenzeka kanje ingoba ingane isuke isindelwe bonke abantu basebegcwele egcekeni besiyagula yona yona nje ivele njengoba kade ngithe ingane kumele siyilungisele into zayo zesizulu sekukangaka kwenzeka lokho angithi nawe uyazi khaya kinjalo makuhlatshiwe ingane ngoba kusuke kugcwele angithi iba nakho lokho kuphazamiseka so kwenziwa yini ukuthi bengabi khona ngangcono engakho ke sengibele ngadecide ukuthi ingane ngiyithathe ngihambise iyohlala noma wami emakhaya ngobani ngibalekela kona lokho ukuthi ingane imelakeni mangizoba khona izinto njengoba manje nje kulungiselwa umsebenzi ozokwenziwa ngathi mina ingane ongcono ayihambe kuyohlala ekhaya ngoba phela nakunawo usuhlala ungiquestiona ngengane manje okusho ukuthi wena ingane awusayithanda ingane yakho angithi kuyacaca phela ingane khona awusayifuni ngoba manje usuhlezi ungiquestiona ngayo ukuthi ingane ngaba angisazi masho sekumele ngise yami ngedwa shuthi noma ingakho sengithatha ingane ngayisa gogwayo ke mina kwenziwa yini ukuthi pho ingane ngalesikhathi mina mase ngiyenza ama preparation ukuthi mina ngilokhuze ngenze ukuthi i-DNA test wena ingane uyithathe uyise elokhuzana emakhaya angisiboni mina isidingo se-DNA test la ngoba phela ingane nje eyakho yini leyo eyibalekelayo engaka ayikho into engibalekelayo la mina ngazi ingane yakho wena kusho ingane yami awusayifuni ngakho ngithatha ingane yami ngayihambisa imake-ke nama ngisibona isidingo se-DNA test umzali uma wengane wenu wazi ingane ngithi njengoba ngisho nje sithando sami ingane eyami kodwa-ke uyibona ukuthi lento leyo ukuthi uprove into kuyayenza ukuthi kube nokuthula egcekeni ngoba phela egcineni akuwena ofuna ukwazi uyena ofuna ukwazi so indaba singayenzi le DNA ingane bese yabona ukuthi uyena kade enza iphutha cha ukuthi angisiboni isidingo se-DNA kuwena phela kuwena phela mina ngiyafuna uyena ofunayo awenzeli wena ithi relationship kuya-compromise two-way street so uyakhala kuphana ukhala kunesikhala anaso awum-attend uyasiyeka uzosibyphassa okay-ke wembona nami ngicela ukubuza la ake kuthiwa sayenza leyo DNA test siyathola ukuthi ingane yakho uzongihlawula ngani mina nje ukuthi ungihlambalaze kangaka nje ngoba phela uyangihlambalaza khuleka phela lokho ngizokwenza mase ngitholile ukuthi ingane yami yini ngempela yini noma cha yabona njengamanje nje ungehlisa isithunzi oqala nje ungibizela ama-camera cha phela ngoba ngifuna ukuthola iqiniso indaba ye-camera sakhuluma engane wafaka ama-camera manje ngoba ngifuna ukuthola iqiniso sasixoxa ukuthi ngoba phela yabona angithi wena mengabe ngikhuluma nawe wenza njani uyankwankwaza ushona le nale awufuni ukungicacisela ukuthi mina ingane eyakho okay mina ngiyakuzwa mina phela anginaso isiqiniseko ukuthi ngempela ingane yami ukuthi yami ngempela uyabukisa ngami angibukisi ngawo uzobukisa okay ngicela ubuza dade bethi ingane uyiseleni ngale engazi ubaba ingane ukuthi siyahamba kuba nihlala nabawu2 ngamtshela ukuthi ingane iyahamba isahlala kancane ekhaya noma ngobani ngoba yena ngithi ingane yami useqala nokuyibuka kambi nje akasayithathi nje ngengane yakhe awungiyayenza phela umbonambi lento adesha ukuthi ngisho noma kuthiwa uyathola ukuthi ingane akuyona yakhe uzoyinakekela ukhuluma ngani sisi indlela mina sisengithi awuhlala sihlala naye sobabili indlela yena asayitreat ngayo ingane yami ngiyabona akusekho right yipi leyo ndlela engangayitreat ngayo ekhombisa ukuthi cha angithi wena since
umfundisi akhuluma lento le usunakho kusho ukuthi wena uswayisasa wayifaka ekhaya. Umfundisi oniqhathayo. Yebo kona phela into mengabe usuyizwile ishiya ukuthi kuno 1 no 2 kanje uyaba phela nalokho phela hayi ukuthi mhlawumbe senginenzondo ngalokho uyabo cha anginayo inzondo phela nje ingoba ngisazama ukuyetshisa lento ukuthi ngempela ikwenzakalani. Noma wena umbuka ngamehlo guilty conscious. No, I'm not guilty la cause ngiyazi kahle ukuthi ingane eyakhe naye futhi uyazi ingane yakhe angasedidiswa yini. Anginiqhathi njalo angithi wena uhlakaniphile. Ngoba manje inkinga ke ilana ke yazi ngitheme ngithi ngiyabala mengithi ngiyabala ngabala isikhathi esihlangene ngaso athi mengithi ngiyabala ayi ngiyabonza ayi khona ukushaya amanzi la khona ukushaya amanzi. Ikuphi lokho ungathembeki ngakwenzela khona ukudala ukuthi uzungangithemba ungathembi. Yami ngithi ngifuna ukusho lokho ukuthi kubalulile lokho ukuthi vele unakho ukuphila something kanje isibongo esikhulu. Kahle ngamanye amazwi usho ukuthi ngiyingwenya mina. Uthi ube nezenzo. Manje usufaka mina ngikwazi nje mina. Ngizosho kanjani mina leyo nto. Mina nginabikisi amagama ngiwafaka inabelekisi. Wesizwe. Yebo. Nakuma. Into eyenzeka nini leyo yokuthi mhlawumbe kube khona indlela engihambayo mina engihambisani nayo mhlawumbe ngayiqondi. Into eyenzeka nje before nje ngikulobola nje. Ngilobola nje vele Mina ngikulobola vele sengiyabona ukuthi khona izinto ezenzakalayo. Khona indlela yami. Hayi ngoba phela ngiyakuthanda maka bengithi mina kuzoba khona ushintsho mase sengikulobolile vele. Ayibangabikho yini ushintsho. Phela uqala ukushintsha vele ngoba ingane ngingakazi phela nokuthi ingane isimo kanjani. Uqale nje ukushintsha nje emva kokuthi ngikulobola. Mina mase simtimanta ayibo ngiyabheda mase simbonambi ingenza iphutha. Ngithi mina kanje ngifuna ukwazi ukuthi wena unesiqinisekiso ukuthi wena nje lokwathanana nomuntu wakho ayikho into nayo engenza ukuthi umuntu wakhe angazizwa azabe nezinsolo zokuthi wena umntwana ke nowakho. Ayikho nje angisiboni isidingo sakho. Ingane uyihambiseleni? Ingane ngihambisela ukuthi kuhambe yohlala noma. Okay. Ngiphume nje ngoba manje abose since kwavela lento asikho right. Imake ngicela ukubuza inkinga ebekuphi ngoba behlala kahle nje nayo. Yebo but since sekukhona lezi inkinga esinazo phakathi kwethu. Okay. Ngabe ngibona sinengane zogcina affecteka esikoleni. Ingane na 13 guys ngizoqala namhlanje isinda la nje nibulala ingane. Yazini ngoba lento yethu ngeke izibe right. Ngifuna ukuzwa ngawe ke wena mama ukuthi ungamvumela yini uMagasela ahambe olanda ingane ayenze iDNA beno babwayo sesenza nje. Ubaba uthe uzoyikhokha noma yini inhlawulo ukuthi uthola ukuthi ingane hayi zithi 99.9. Uhlangana phosisi kambe uthe ubani sisincinkumbuzo? Mamana mina ngithi mina ngumlangeni Magasela kodwa awunankinga phela zama ukusiza ubhuti. Uhlangana phosisi kahle wena sesizosikhatha sho le ndoda yami uhlangana phi? Uzoze kube wena nje uhamba nendoda yami nengane yami nithi niyokwenza amadeni ngobani sisi? Phela ngithenzela ukuthi sithole ukuthi lokhu ubhuti akusola kuyikona ukuthi kuyikona. Uhlangana phi nje? Phela ngithi ngizosiza ubhuti. Hayi into engibona ngathi wena ingwenya lana. Hawu into engibona ngathi ingwenya ngathi uwe. Okay kulungile ngiyavuma bekuyimini ingwenya. Ngiyavuma mina ngicela kube le ngwenya le emaziyo ubaba wengane ukuthi uyena ngempela. Mina manje ubona ngimazi baba wengane sisi. Angisho Thomas. Yebo. Ngiyacela manje. Mina nje ngeke usuke la usuka khona bese uzongibhedela mina la emzini wami. Okay. Awukwazi ukuyenza leyo nto sisi. Awukwazi nje kwangempela. Kahle kahle inkinga yini iDNA test noma eyani DNA test yenziwelwane iDNA test. Kusho kune imali zokudlala nje. Manje nawe angeke iphume kwenza uphuma Black Life. Chabo. Nihlangana phi no Black Life neindaba zami neindaba zengane yami neindaba yendoda yami. Phela indoda yami le. Kanti yethu insisi. Akuyona yethu phela ngeke ibe yethu phela indoda yakho eyakho nami ngineyami. Hayi sibona ngathi usuya overstep njengamanje. Ngiyaxolisa. Hayi angisakuboni kahle. So uzokwazi usinikeza address? Chabo eyani address? Yokuthi solanda ingane. Ilandelwani ingane? Fanele ingane singazife. So ingane iyagula menomsebenzi. Wena sisi. Hayi sizobona umsebenzi ingane zobe ingekho kubo. Cha bizobe izothini? Izobe ihlezi. Angithi iyagula. Baba yakafuna ukulungisa into zayo zento zezizulu. Ingane nabantu abadala nje isindwa abantu abadala. Sifuna ukwelungisa yona into zezizulu. Leyo kinga ke. Musa ukuthi ungeneke kulezo ke bena. Bekudlula bengingasho ukuthi kugxila kulezi zezizulu. Bengixoxela mina ukuthi ingane nje ubusukela. Hayi ngifuna ukusiza nje. Cha hayi ngizozenzela. Enhlizweni necala ikuthola ukuphumula. Sho uzibona senginecala mina. Ngiyasho nje isisho phela leso indaba abantu wenza ngathi manje awuzange uye lapha na grade R. Hayi ngisho siwa ngaya sisi kodwa nje hayi bandla.
Dadewethu soyi-test ingane Chabo. Unqabelani? Inkinga manje nawe uyayifaka kulento kanti lento le indaba yami Sengiphakathi yabo nje ubambe le mic mina nawe nje sesiyinto eyodwa sengenzana noma yini. Cha phela mekufanele ungayithathi imic. Hayi akwazi. Sisi siyoyenza njalo angithi. Chabo sisi. Ayikho i-DNA izokwenziwa lana enganeni nami. Ingane yabo njengoba ihlezi le emakhaya i-right impela hlezi kahle kabi ingane. I-right. Hayi shema amantombazane. Ngisazi. Hayi khuleka soyenza ke. Mina ngizoyenza kodwa ke. Hayi kusho ingane kuzomela ngiyisuseke la ikhona. Ngoba ngizole bubalekisa ingane hayibaleki kusho kumele ngihambise kodwa kumele ngiyisuseke lapha ngima avizo kuzonda leyo ngane misindala izobe ngizondelana ingane ukuthi ayikwazi ukuthi ayikwazi ukuba ayikwazi kuba kanjani iyakwazi ingane ayikwazi phela njengoba ibalekisa kubabwayo ibalekisa kanjani kubabwayo awufuni ukuthi kuphumele ubali ukuthi kahle kahle ingane yami ngempela yini noma kanjani ingane yakho ufuna ngisho kanjani kanti ukuthi yakho ingane ufuna ngisho kangaki asifuni usho sifuna ukuphela manje sifuna ukuprove ayikho iproof edingaka la ingane yakho ingane efana nawe ngithi uhlezi uyibona ingane efana nawe nakini basho ingane efana nawe ufuna cha phela ingane ngenzeka phela i-statistics kuliswa yini ingane ufundiswa ayithini ngane ingane inabantu abadala sifuna uzoyisiza ke hayi ngizoyilungisela lokho nami ngiyakwazi ukulungisa hayi sisingeke phela wasiwazi yonke into manje wena ngithi ngibona nje nawe awuboni sina mina mengihamba awuboni yini ngeke sisi fana buyabona phela ukuthi ngazi konke hayi chabo sisi khululeka nje phuma ke kulezi ukukhuleka ngikhulekile ntombo kodwa manje sizama ukulungisa lento engenye ngifuna ukubona ukuthi uba ingonye inswephu mina nawe senze i-competition i-competition yengwenye ake nawe nama-signs okuba umtimandi nami-ke ngine-sign ngokusho kwakho so mina ngifuna ukuprove ukuthi ingane akuyonani nawe uzowenza ngokufanayo-ke sibone ukuthi mina mesathola ingane ukuthi nje eyalo baba buka ngifuna umayirethini mina ingwenya nkulu ayikho i-DNA ezokwenziwa enganeni yami i-DNA anti izobe ihamba nani kwathiwa kwenziwani lapha ka-DNA ayikho nje ayikho angifuni ukuthi lokhu ngihlukumeza ingane yami ngihambe ngiyi-stressa ngeke abuse umuntu ona-13 angifuni hayi ayikho leyo nto ayabona nje sengicabange kahle ayikho i-DNA ezokwenziwa ayikho i-DNA mina sengikhathele bafethu ayikho nje usisi uyagoloza wena uyanxosha wena la haya uyanxosha wena la angigxoshi ngoba phela abo masuqala usuthi ingane angiyona yakho ubhizi manje ingane angiyona uyavuma ukuthi eyakho ngitshela ukuthi uyavuma ingane ukuthi eyakho kodwa manje ufuna ukwenza i-DNA test angithi basekuqaleni ngichazile ngathi mina anginankinga mina kuphela kodwa into engiyifunayo i-DNA test le ngeke uzuyitholeke cabanga ngizothola ngoba ayi-right yomntwana phela naye uzozagula umntwana wena moshona ingane igule la yazi ingane ingazigula ife phela ngase ngicabangela ukufa manje izobulawa wena phela izobulawa mina angithi njengoba ungafuni nje ukuthi kwenziwe i-DNA test ukuze sithole phela ukuthi ikuphi inkinga ayikho kodwa ezokwenziwa ngekhohlwa ke lapha hawukhohlwa ngeke ayikho nje akusizi ukuba neqanda eliqinile aliqinile mina wembonambo wembuyazi angithi umbuyazi yebo umbuyazi wembuyazi ngizokutshela nje mina for free ingane sozama ukuyisiza sozama ukuthola ama-social worker ama-therapist kubalulekile ingane ikwazi kuba naso kusiza ngayo yonke indlela uma sisingwenya uzoyehlisa umoya ayikho nje into esiyikhuluma naye manje ngoba phela mengithi ngiyachaza nayo iyangichazela kanti manje angizile mina ukuzoqhatha mina ngithunyiwe ka-Black Life sizozama ukusiza ubhuti into ayifunayo nje iyodwa i-closure i-closure uzoyithola kanjani ukuthi azi ingane ukuthi lela phepha leli liphuma lapha lizoshaya u-99.9 phela manje into izomshintsha umqondo iyiphepha yebo cabanga kusho mina ahlala nami la akakuzwa akakulaleli uzolalela wena manje uzozwa ngawe shuthi ngiyaxolisa kodwa iphepha lona lizochaza yebo ngiyaxolisa ayikho kodwa leyo nto ngeke nize niyithole i-closure nje iyona leyo uzoyithola ukuthi ingane yakho mukela nje ukuthi ingane eyakho ngoba vele ingane yakho mina ngicela ukunikela ngami ngenze noma yini mesithola ingane ukuthi yena eyaphi uhlanganaphi sisi wayifaka kangaka wena kulento sisi kwangathi manje hayi ngathi wena ke manje umnikazi wengane ngoba manje hayi uyayifaka angisaqondi ukuthi wena usuyifaka kangaka ke kwasuwena manje Joshua amashushe DNA test ngithunyiwe hayi siphindele emuva kwabakuthumile sisibatsha singise cha okay ngizobatshela phinde nje kubona ubatsha singise cha okay ngizobatshela sandwa sami ngoba akukho ngenize nikuthole okay ngiyabonga ngiyakuthanda yezo ayikuthandi mina ukwazi ukufika nje ungifikele kwami uzonginyomfa hayi bo ngafisa umthanda umuntu oright kanje hayi cha akekho umuntu ongamthanda chabo angisakudingi nje futhi ngicela ukuthi okunye ngicela ukuthi ngci ukufika la ekhaya cabanga ngoba ngigcinile hayi sisi ngicela nje umuzi kambuyazi nje lo akusho wembuyazi angazonza njani uzohlala nosisi kusho kumele kuhambe mina uhlale nosisi cha ngizohlala nawe athili kuze kwenziwe le ayikho into ezokwenziwa
Hayi ayikho into ezokwenza usisi nje ngicela usagcina ingci ukufika la ekhaya. Ngale lokho ngiyathusa mina imtholo yami ngiyapakisha ngiyahamba. Bajuba. Ngibingelele imbukelo weBlack Life TV okugcina sengihamba. Usisi sikhulume naye. Siyamnambona nani bafethu ukuthi hayi uyadikiza impela afuni lutho hlangana nomagasela, afuni lutho hlangana neDNA, kodwa thina ngoba phela thina sabaphathi bomthetho. So yenza sure senze isiqiniseko ukuthi ubhuti asibafuna abantu besilisa bazobulawa depression ngenxa yomuntu wesifazana ababalaya neqiniso. Asihambeni sengifuna ukuyobona lokho. Awusengenze ngaphetshana ngempilo yami ngathi ngiyenzeka noma yini. Uthi nje still usino DNA. Lento iyangisolisa ayingihlalisi kahle ngeke bafethu. Asihambeni senze iDNA siphinde sibuye iDNA sibonane futhi ku-episode elandelayo. Mina uMlangeni Magasela ngithanda ibhadi, ngithanda njengalosisi makhuzwayo ukondlo sengembe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.